Igama nguphaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathitha ubhakuda kwehini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa likamentshise thuluza ngambi nalo ngilifica ensimini nqama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedanga abaningi unogwadubhadwa ayikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana Dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga Thombo ogelezayo ngabonakala ukuthi amanzi aqhamukapi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofa ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela kulo mhlaba esiphila kuona khona amaqiniso angakhulunywa mfowethu lemhlabeni khona izitha obhekana nazo ingekho kodwa into ekuthiwa uyenzile wena ezitheni zakho ngomono nje kuphela khona abantu abadinwa ukuthi empumelelweni yakho abaliba wena elikulwelayo mase liphinda futhi mina ngeke ngikhulume mina into engingayazi idlozi lakho likuwe masidlozi lakho liphila einganeni zakho isho ukuthini lento isho ukuthi bengabe uphilela wena bese uphilela neingane zakho awungasho ngangena madoda emakhanda khanda ikhona ke la emakhanda khanda village King Bhakanzama Dam and village khona ke la ngingena khona ngizokhuluma kahle lezi indaba engizikhulumayo ngoba vele sangweni la kuyakhiwa idlozi lakho liba kuwena liphinde libe seinganeni zakho uma uthola ingane kusuke kunesidalwa sakho uma uthola ingane kusuke kunedlozi lakho elikhulu eliza emhlabeni ngokuthi kuza ulethe ingane emhlabeni inhloso yale ngane oyilethe emhlabeni ukuthi ngelinye ilanga iyovusa umuzi ngelinye ilanga iyonakekela abazali bayo nezingane zakwabo izinakekele nezingane zayo inhloso nje yokuza komuntu emhlabeni makuthiwa uthola umntwana kusuke kuyisibusiso leso ngoba kunedlozi elikhulu elisuke liza emhlabeni ingakho uthola ukuthi kunengane encane kodwa ehlakaniphe into ongakazi uyibona uyabona ke abathakathi mabe kubopha hey angane manje ngizongizwa yini uyabona abathakathi mabe kubopha babopha wena mzali bese bephinda bebopha nenzalo yakho wobani inzalo yakho izingane zakho including nabazukulu uma bebopha ingane yakho babophani babopha leli dlozi elisenganeni ukuthi alingabi capable ngelinye ilanga ngoba mali ba capable liyosiza wena noma uyangizwa yini ngikhuluma nje nginyanyile ngoba khona abantu abagcina benikela ngamandla abo bejabulisa izitha kungafanele bagcine benikela ngamandla abo ingane yakho mawuthola ingane kusuke kuza idlo uma ngabe uthola ingane kusuke kuza idlozi lakho elikhulu emhlabeni kangane emakhanda khanda uyabona ke ingane yakho mase kufika isigaba sokuthi ayisakuhloniphi umzali ngicela before uyidiscipline before uyiqalekise before uyizonde ingane yakho understand ukuthi ayizenzi iyenziwa yini kunezimpi ezifuna umzali esezingena ngasenganeni ukuze umzali alahle ifocus njengoba ingane yakho kungazuthilwa nawe iyasetshenzwa ukuba leli talent ezokondla ngalo wena ngelinye ilanga ayibe useless ingane yakho ukuze wena mzali ustresseke uma ngabe ustresseka uzolahla ifocus uma ngabe ustresseka uzogcina wena
uqalekisa ingane yakho empephweni, uqalekisa ingane yakho ngo12 ebusuku emthandazweni, uqalekisa ingane yakho noma ingayiphi indlela. Uma uqalekisa ingane yakho awuqalekisa ingane, uqalekisa bani? Uqalekisa lesidalwa esikhulu esisenganeni. Okusho ukuthi wenzani manje? Uzigwaza ngomkhonto wakho. Ingakho noma yiphi ingane ebonakala ingaperform kahle esikoleni kuhlukumezeka umzali, noma yiphi ingane ekubonakala idlidakamizwa kuhlukumezeka umzali oyizalayo, noma yiphi ingane ehamba nezingane ezwrong, ehamba nabantu abarongi kuhlukumezeka umzali. Uma ngabe ubopha ingane usukubopha nomzali wayo. Mzali wami la ukhona, once wabona ukuthi ingane yakho is going through some things, ngabe idla ama-drugs, ngabe ayisahloniphi, ngabe ihamba nabantu abarong, ngabe iyakuthuka, ngabe ayikuzwa, so wena mzali, that you need to stand up and take initiatives ukuthi how are you going to help ingane yakho, because awusizi ingane, usiza isidalwa esikhulu esisenganeni. Yingakho ngithi mina ngiyabaza abanye abazali baze bayiduba ingane. Uma usuyiduba ingane usuke usuduba leli dlozi elikhulu esenganeni engimele ngabe ngelinye ilanga liyoqhubeka nelegacy yakho bengabe usungasekho wena. So besila namhla ka5 October ilapho ngikhona njengamanje, siyobe sila kubhizi manje. Uyabona kufakwa amawindi, iroof iphelile, ake uthi ngijikele nangemuva ngani la kyaphesheya lapha ya kade nginweba neMakhandakanda Dam, nginweba nedamu njalo ke bengabe sizoba ne-event ihlale ke lizonwetshwa ke noma ingayiphi indlela uthanda ungathandi kuhlale kuzoba njalo nje, yabo. Awukwazi uthi umzali uphinde wena ngokufisa ingabe ilutho bengilinweba idamu, uyabo. Usho lento leshiwo izitha, kanti mawumuntu uhlakaniphile awuyisho into engashiwe isitha sakho, awuyenzi lo mistake. Wena enganeni yakho khuluma ukuphila, khuluma ukunqoba, khuluma ukuya phambili, khuluma into ezokwenza ingane ithi noma isiyodwa ithi hey nakuba ngilenzile iphutha kodwa abazali bami bayakwazi ukungibekezelelela. Awusho mawumzali ukuthi uthi hayi ngoba ihloniphi lengane ayihambi yofa, ngoba ihloniphi lengane ayishawe idlozi, ngoba abathakathi abakhuluma leyo language ukuthi jikelana nodwa, abathakathi abakhuluma ilanguage eyokuthi shayeke empilweni, abantu abakuzondayo. Mawumuntu uhlakaniphile awuyikhulumi ilanguage ezojabulisa abathakathi. Mawuhlakaniphile khuluma ilanguage ezokwenza wena ukuthi unqobe, ngoba abanye abantu bathi mabediniwe masebekhuluma izinto ezibagwebayo, uma sebegwebekile abantu sekujika bona futhi athi umuntu izinto zama zilungi. Khumbula ukuthi utheni udiniwe, khumbula ukuthi utheni kumkakho udiniwe, khumbula ukuthi utheni endodeni yakho udiniwe. Kunamagama amakhulu nangavumelekile ashiwo ngesikhathi umuntu nomuntu ediniwe, kanti lawo mazwi ayagweba inguna phakathi empilweni. You must be very careful ukuthi yini oyikhipha ngomlomo wakho. Abanye abantu bayakhipha bengazi nokuthi bakhiphani, kanti bakhipha into ezobahluphekisa inguna phakathi, bakhipha into ezobagweba inguna phakathi. Uma ngabe ungangizwanga lamazwi engiwashoyo ngeke uziwathole esontweni, ngoba vele esontweni kufuneka wena uye esontweni ngoba uthi unenkinga, uye esontweni ngoba uthi unenkinga. Umfundisi ufuna kumotivate esontweni but angakutshela into ezokusiza. Kufana nomuntu osebenzayo, mangabe usebenza uhola umholo owokuthi uphinde uxakeke ukuze ngelinye ilanga uphinde futhi uphindele khona emsebenzini, ngoba mangathiwa usuhola umholo wokuthi ceba shuthi phela kusaya emsebenzini. So that is the reason why ngimile la ngithi mina enganeni yakho incane, musa incane, ingakho ukukhuluma, khuluma ukuphila, ngoba isidalwa esisenganeni noma incane siyakuzwa. Umehluko akakwazi ukuphendula. Uma isiqala ukuhlakanipha khuluma ukunqoba enganeni, ungathi wisdom wena uhlakaniphile, wena ufunza uyihlo, wena ungathi manixabana namakhaphuli bemasu involve ingane, ngoba izingane zinesidalwa esinamandla. Is just that when sikhulu lento ikhulumayo ayibe ukuphila. Ngiyafisa
engathi lamazwi engiwashoyo angafika umuntu nomuntu enamadlebe okuzwa umuntu nomuntu ngoba lemhlabeni usebenza kanzima ngoba wenzela ingane zakho wenzela umngeni wakho musa ke wena ukuthi ingane yakho izothi bengabe kukhombisa ukuthi iaffectekile impi efuna wena ikhombisa ukuthi iyayi overpower ingane mase kuzotholakala ukuthi nawe usuhlangene nempi wahlonipha amazwi ozowayisa kumphathi wakho emsebenzini ungathi ngoba udiniwe ugcina uthuka umphathi ngoba lo mphathi uyena ozomotivator ukuthi ngelinye ilanga unyuke umholo wakho awukwazi ukulwa nomuntu onamandla angaphezulu kwakho umuntu onamandla angaphezulu kwakho lwela ukuthi akudonse akubeke kule level le yena akuyona ngisathi shwi lapha kumakhanda stone uma sengifikile ngiyathanda ukujika lapha nje kumakhanda stone ngiyathanda ukujika musa mfowethu ukuba comfortable ukuthi umakhelwane wakho awuzwani naye noma nikhulumisana ungabi comfortable yes vele uyayihlanyela ngoba mhlambe naye uneyinkinga zakhe kodwa musa uba comfortable ngoba ngelinye ilanga mangena igebengu umakhelwane lokwazi ukuyibona fast lezo gebengu. This is makhanda stone. This Makhanda Stone kuyobe kusetshenzwa ngezinga eliphezulu lamhla ka 5 October but ngisazofika nama details ngisazochaza Makhanda Stone ngifisa kabi manje uyongena phakathi nanku umnyango ongena phakathi Makhanda Stone ungena between these two trees mawungena khona uyahamba uthi nakya sengiphakathi. This is Makhanda Stone yabule sengiphakathi Makhanda Stone ngiphakathi manje Makhanda Stone ngiyazi baningi abafuna ukubona ukuthi kwenzakalani kinga phika phakathi kuMakhanda Stone khulileka ngachaza ngathi ngisazoke ngikhombise kahle nje ngini kwithuba but I don't mind ukukhombisa from this side okwamanje ngoba ziningi insebenzo ezenzeka la ngaphakathi so this is Makhanda Stone bengiphindele emuva fana noma sekuthiwa ke manje awuboni noma kuthiwa ingane yakho ayiseyona ithwebilekile kunokuthi uyisize ingane ukhiphe lento le esenganeni uyayibona ingane yakho ukuthi ayinjena awuyikhulisanga nje uyayibona yikho normal kodwa still nawe ufaka amagama akuhlungu enganeni umphuphe wena you are nothing wena uyabona wena uyisilima wena amazwi lawo ekumele akhulunywe izitha wena khuluma ukuphila mntanami khululeka ngizokutholela usizo sizonqoba mntanami empilweni vele mangabe umzali ingane iyakwazi ukuthi igaxele empini zabazali uyabona and izimpi zabazali ziyawela enganeni mntanami angifuni ukulingwa ngawe wena kumele ufocus esikoleni wena focus emsebenzini wakho wena focus kumakoti ningaxabani nomakoti hayi umzali nje ugibela phezulu kwentaba uyamemeza uyaqalekisa uyagweba ingane yakho akuhambi kanjalo fana nokugweba umkakho awukhuluma amagama ozofisa ukwa withdraw ngelinye ilanga masenizweni kodwa wakhuluma udiniwe nasendodeni yakho umama awuwasha amagama okuzothi ngelinye ilanga masenizweni sufisa ukwa withdraw akasa withdraweki. You don't make that mistake. You don't make that mistake. Ubona nje. Ayintaba zangapha lesi. Intaba zangapha. Nasiya. Ngathi ngishilo ngathi. Ikhona la. Yiwulo. Nanka la mawindi. Mawuyethu apheka la mawindi. Akona mawindi lawa ajwayelekile. Lawa afakwayo la. Ayafakwa nje kune contractor nje specializer ngokufaka amawindi akulona lelo uthenga hardware bese uthi makhela nawe ungifakele lo leli windi njalo leli yabo ileli la yabo akulona lelo uthenga hardware thiwa thatha mama is going to fit thatha mama is going to fit lolo kusema hardware uthi uyalivula selisakazeka phansi uyabo ayabona amasolomana besehlanganisa nje yabo ugcina icala no lona lelo lawo nakho wabone kahle yabo wabone kahle so nginithanda ure lapho nikhona emakhaya ngifuna ukuthi ninqobe ingakho mina mangabe ngilwa
ngilwela umuntu ngilela impumelelo yomuntu ngenza sure ukuthi ngibeka ukubaluleka kwedlozi lakho phambili mase ngibeka ukunqoba kwakho phambili okunye nokunye kuzokwenzeka angifuni mina umuntu ubenga umenza isilima kube ngathi uyamduduza kodwa egcineni uyahleka fanele yonto ufanele bengabe umzali engazwene nengane yakhe uma ngabe uneqiniso lwela ukubahlanganisa ungathathi side ukuthi hayi wrong ingane umzali unje noma wrong umzali wrong umzali ingane nje akho wrong la obukhona it's just that kunomoya ongenile osukungenile kumuntu ohlukanisa ingane nomzali into wrong la ilo moya ozothwebula ingane into wrong la ilo moya ozoqhatha ingane nomzali akuliwe nomoya umzali bese yazwana nengane and mayingaqali South Africa ibone ngalendlela engisho ngayo impilo lezinto lezi zokuthi kwenzeke izinhloso zabantu abanomona nezabathakathi ziyofika egcineni manje into eshayayo la kuthi kuxabana ingane nomzali vele qhamuka abantu bezothi hayi iyaphetha ingane hey ingane nomzali into eyodwa leyo into eyodwa awukwazi ukuthi ku-right lokho ku-wrong lokho because into eyodwa njengoba bexabane noma bengezwene umuntu nengane yakhe it's because khona umoya ongenile hlanganani nina enikwazi ukuba ne-access labantu nibatshela iqiniso ukuthi nina ninankinga kunempe engenile ezothwebula omunye wenu simple as that. Simple as that. Yes, ingane kumele ziqinisekise ziyabahlonipha abazali because abazali bawo uNkulunkulu. Ingakho ke phela nomthakathi mayengena ungena ngengane noma ngene ngomzali because zikhona izikhathi la kuumzali osuke ekhuluma amagama arafu enganeni. Isidalo senganeni sibekezele kanti sekukhona nempelo wayo. Igcina ingane ilokhuzana ingakwazi ukubekezela. So kumele makulawula isimo kulawuleka isimo ngendlela eyiyo without taking sides. Thank you so much. Bafuna makhanakhanda yakwazi ukungifonela ku 0798130260 futhi ngiyizela mina manje edamini nabantu every Saturday ngihlale ngila nayizolo kade ngila njengoba kuyi Sunday today and besisebenza ngezinga eliphezulu njalo ke masisebenza kuba khona umhlatshelo osuke kuphoqa ukuthi awube khona ukuze izimpi ezibheke kumuntu ophilayo azingayi kumuntu kodwa ziye kumhlatshelo thizeni umhlatshelo usuke uthatha ifall yenkinga engabe ziya kumuntu aziye kumhlatshelo that is the reason for umhlatshelo if you don't know wherever you are. Thank you so much, Papa.